Yeah, alright, ayinjalo, ayijiki-ke manje. Yebo, osiqonda ekhaya nithi nina uma si ngathi yeki ngalutho na. Hayi wabafethu, indlu yakho uyigade, yeso indlu yakho uyigade, bathemba imuntu, yabona, ngitshela, yabo le nto abantu abadala ugade uma sebefuna izibi nani nesigodlo sakho or la uthandaza khona na, ugade bethi abantu, yabo, abantu bayizinja, abantu bakwazi ukuhlangana nabanye abantu ngawe ngoba nakho befuna isithunywa sakho. Yabona nje, mina mfethu anginaso leso sikhathi, kodwa ngisayondla wenza ezinye izinto, ngoba ungibona manje shisa futhi. Mina ngifuna ukuthi umuntu uma ethi ukujwayela indaba yelokhunja ngesimo sesithunywa sakho ahlanye. It is what it is. Ubekubulala mos, angithi it is what it is. Ayisabani, ayihahangi nange-art nangebhadi leli. Umuntu umdlele nje straight, utshethe kusefethu, akhohle ukuthi ngikusabi mina, acabangi futhi ukuthi khona into ezongivimba ukuthi ngikushaye. Alinge ukucabange lokho. Yabo nkosi yami, because it's a doggy dog world. What they do, basebenzisa yena lo useduze nawe kakhulu ngoba naku befuna i-access kusimo sento eyisimo somsamo wakho. Umuntu asebenza ngokukhanya, umsamo wakhe, umzimba wakhe, uye uqobo lakhe, hhayi ukuthi nali ikamero la manje-ke ngoba kuyikamero lami nawo wonke abantu basekhaya bahleli la, sangena, usangena mshanami. Then you don't know nothing about umoya. Fokol, you know fokol, awazi fokol yomoya, fokol ngoba, oh, good shot. Kukhona indlela wemfowethu zokwenza izinto zenzeke, yabona leyo nto. Khona futhi ezinye iy'ndlela zokuthi ukwazi ukuyifikela ngqo wena samsalofu endodeni, yabona leyo nto. So isikhathi esiningi what they aim for is ukuthi wena bakushaya ngoduka nezwe endlini yakho, kodwa uzothatha upakishe iy'nto zakho, ucasuke, uhambe, uhambe. That is what they really want, because they're hoping to access into eyini, eyindawo yakho leya yokuthandaza. Yangizwa ngithini? Akekho umuntu ongenawo umsamo, bese-ke kuhluka ekutheni wenzeni ekwenza ukuthi ungabi nalo ilungelo lokuhuba emsamo. Yayizwa leyo nto? Ngoba ungasanalo ilungelo lokuhuba emsamo wakho, wenzeni? Wenzeni bafo? Wenzeni dadewethu? Angazi mina. Hey, angazi, but think about that, think about it. Niphile njalo, nasiya dubula amadubula athi ngithule, washa washa, qoma wena njalo, washa thu. Hey hey, hayi, niphile njalo, niyezwa? Danko.